because I don't want to add numbers. Angifuni ukuba ngomunye wabantu abathi baphumela ubizo. Uma ngizosukuma uNkulunkulu, let there be an impact. Akube khona into, let the things shake. Asifike uNkulunkulu ama foundations eminyaka. Sishumayele indakazi izinto. Ukudluka izinto makumele kudluka izinto. Ukuze kufakazeleke ukuthi sihamba noJehova uNkulunkulu. Umoses wadabula something happened. Awazi mawufethu ukudabula idanti lithume. That is why idanti lisheka. That is why idanti on fire. Amaphupha bayaqhubeka amaphupha kakhulu. Abasindayo bayasinda impela. Umuzo lo wabuza uMoses abantu behlabela itholele khona into. Wabuza umuzo wathi who's on the Lord's side? Wathi ubani ongasesayidini likaNkulunkulu? Nasadani bakushunyela ivangeli kusuke kubuza ukuthi ubani ongaNkulunkulu. Alisuwazi bona sigcwele kuleli tent. Sikhetha ukuma ngakuNkulunkulu. Oh haleluya. Ungasheshe ukuthokozisa ukuma ngakuNkulunkulu. Ngoba lithi iBhayibheli bathi sebenga kuNkulunkulu wasephuma umlezo. Wathi umuntu akabhinqi inkemba. Shabayi. Uyazi ukuthi emhlungu kanje. Ngoba iDandi before the gospel, Dandi is united. Nangizwa sana? Before the gospel, iDandi ihlangene. But makufika ivangeli, iDandi is divided. Kuhlukana umndeni qala. Ngoba emndeneni kuba khona othatha uJesu isani. Bese lithi iBhayibheli wasethi uMoses mase khathisa ngathi bhinqa inkemba kuphi? Ubheke ngakubani? Ngakumfowethu. Ayikhombanga ngaphandle. Wathi bhinqa inkemba bese ubheka ngakumfowethu. Wakhanda havoc. Wakhanda disorder. uMoses kodwa lethi order. Ngoba kuyinhlungu lento esihlangene ngayo. Lento esihlangene nayo ilethi disorder. Kodwa be rest assured. Ngale kune order sokwenzeka. Insakiswa ngalento. Ungabona ngathi sikhuluma ngesonto lakho nje. Kungathi siyashasa ilethi disorder fe. But be rest assured ngale. Abanemizi uma kuvela amasentinyana bezolungisa amakhaya abo bekhipha amathali bekhipha osilingi kukhonto abenzayo ikhaya liba messed up nje into ayikhona kwenzakalani uhamba ufika izinto osimende kusuke kuphishikile nje abanye bamba ngamabhara la ekhaya nabafana lababuye babhema khona la ekhaya ngoba ikhaya lomzalwane liyabhema nje uyabona ku-disorder. Haleluya. Yabo uphuma khona la ekishini uxolele baba ebesengale kakhulu every time ngonyaka uyabona ukuthi ekhaya lomzalwane kunani mabeqeda bethatha amathulusi abo bephuma. Oh my God. Ikhona kuzophuma ama-selfie ebathroom. Kuzophuma ama-selfie ema-sitting room. Khona kodwa ngizwayo bakithi. Ngoba after everything soke sikwazi ukuthatha ama-selfie. Khona njengamanje ungeza ngokushiyana kanje kwazathi siphuma sithatha abadala sizofaka amathatha amasha. Ikhona into emele yenzeke awuzwanga. So uNkulunkulu ke nokuba phambi kwabazalwane kanje ningizwe kodwa kaJesu ngamuzwa uNkulunkulu wakhuluma nami. I told uMamfeki athi ungizwe there will be times la ngeke ngibone khona because ngifana nezazi zaseMpumalanga kunento engilandelayo and I need ukuyofika la izofika imekhona. Uma ingakami musungumisa kunala
ngifune ngifike khona. That is why masibingathi sibingela i-fivefold. As much as ufisa ukubona kube khona ukuganana phakathi kamfundisi nomvangeli, ukhona ozogwinya omunye, ukhona ozogcina ebabhizi nge-assignment yomunye ayeke i-assignment yakhe. Akusikhona ukuhlukana. Amen. So ngingaleyo nto ke bazalwane, bese uthi uma mfethu uyangitaska athi ngiyacela mzala uNkulunkulu ugracile mhlambe ngalento, hayi ngoba nakho igago, but God has graced you kulento yokuthi ekhulumeni uNkulunkulu iqoqe ibuyise kahle. Siyacela uma ukhona usenzele le nkonzo recap, nabangazwanga kahle bathola ithuba lokuzwisisa kahle. Lithi iBhayibheli kwathi uPaul mayesekhuluma ngendaba abafileyo, uyazi bathi sobuye sikuzweke ngaleyo ndaba. Kusho ukuthi into ejulile la idinga ukuthi uvele uyikhulume nje ngendaba abafileyo. So can we have time sizokuzwa kahle kuleyo ndaba. Amen. Kuningi okukhulunyiwe bazalwane la kwathiwa kubamba impondo sesithuthuthu. Uyabo isithuthuthu nje bazalwane, mhlawumbe ubishop ukwa-drive ngebishop uyakwazi ukudrive. Uyabo ikhona i-element yokuthi uthi udrive usiyeke isiteni, uyawina-ke lona. If the wheel alignment is right, uyakwazi ukusiyeka isiteni mhlawumbe ukuthatha okunye ibiqhubeka imoto. Okunye futhi uyakwazi ukuphakamisa nje idolo ulicindeze isiteni ukwenza okunye akithi. But the thing about the bike, isingozi kakhulu ukuthi siyasondela lodwa noma ungayenzi i-wheel alignment la. Izothiwa kuzobanjwa impondo isithuthuthu. The danger yesithuthuthu is as fun nemoto. Imoto inamasondo awu-4 enza i-wheel alignment ibhalanse kahle to make sure ukuthi imoto ihamba kahle, but isithuthuthu sinamasondo amabili, and the only sondo that is allowed to turn in a motorbike lelisangaphambili kuphela. So anything engenzeka lapha esondweni langaphambili izokwenza naleli sondo langemuva lilethiki. So ngizwile bengingekho bazalwane, ngithi kuyafaka ko-YouTube alalela-ke nami lekuhlanganela kode kuphelile, alalela ukuthi umfethu angike ngizorecapha yonke into uNkulunkulu ayikhulumile la. But ngifuna ukufundiswa la kuningi bazalwane ngifisa ukusho into eyenza kube limited mfethu ukwenza into eyodwa kanti unikezwe into eziningi. Amen. Just recap and sit down. But uNkulunkulu ngibizile bazalwane ngemzwile. Uyazi ukuthi mfethu enye into engayixoxa mamlodi, uNkulunkulu wathi uyisiyenga nizwa bazalwane, I'm going to use the words esasikhuluma noNkulunkulu. Uthi umuntu wesifazane ongashada amadoda amathathu ikhanda kuba yisingayinga, ikhanda akalisebenzi kahle. A woman who's married to 3 husbands, ikhanda lakhe alisebenzi kahle because amadoda amathathu anemithetho. Ngicela ngizwe kahle bazalwane, lamadoda anemithetho omathathu o3 ayamtshela ungakwenzi ukuthi ukwenza ukuthi. Now uNkulunkulu ke kwamisa lento faith king ethi ibandla lakhe is married to 3 husbands and naye one of the husbands. Ngicela uyilalele ngikhuluma into yakho lo 40 days lo ngihlele ehlathini. Ngangihleli noNkulunkulu ngifuna ukuzwa ngangilongibuzile. Yabo umthandazo wami wazodwa kwathi baba ukhona hlala nami le ntaba lana ngangilento nje, tell me what you want me to do. I don't want to hear, ngifuna ukuzwa ngisho ne voice yami, silent my voice speak. Wathi ke umuntu wesifazane uthi I'm one of the husbands, ngingomunye wabayeni bebakhe. So umyeni oqala uKristu, uthi nami ngikhona, I'm the husband to this church. Uthi osibili umyeni uthi yizwe, the world. Uthi abantu bethi bayiba umakoti wami kodwa bashadile futhi nani nezwe. 3 uthi husband number 3 wathi uhulumeni, the government. Wathi abantu babesincere futhi bashadile nobani nohulumeni. So what the government says to the church listens. What God says to the church listens. What the world says to the church listens. Awumcabangele lo muntu wesifazane onjani. Othi uma khuluma uKristu uyalalela.
uma khuluma izwe uyalalela, uma khuluma nohulumeni uyalalela. Uma ucabanga wena ikuphi azokwenza. Ngizokwenzela nje a simple contradiction ekhulunywa namadoda amathathu. Ngifuna siyezwini le engicela ukumangala. Uma nje uhulumeni ethi umuntu wesifazane nowesilisa bayalingana, uhulumeni osho lokho angithi awu amen. Uthi mina noma madise njani siyalingana. Bese mawuphendukela ngapha eBhayibhelini lithi iBhayibheli inhloko yowesifazane indoda. Ake simise into zo2 asekhulumile amadoda awu2. Iyipho soyilalela. Iyipho ngathi mina ngimana lendoda nje. Kodwa omabili uwalalela. Usethi kumoya ingcwele kimi Mfethu. Uthi the problem about lama husbands awu3. Uthi la u2 awanayo inkinga yokushare umfazi. Uthi uhulumeni nezwe anayo inkinga yokushare wena. Uhulumeni nezwe bayavumelana ngento eziningi. Babambisene ekutheni wena uqhubeke kubo inkosikazi. Mawungekho ezweni uhulumeni abanankinga bayazomphethe namhlanje. Hayi owakho kulungile. Sasa umphe. Uyedwa phakathi kwamadoda amathathu onomhawu. Jealous ofuna ukuthi wena angakushare nabantu uyedwa kuphela phakathi kwabantu abathathu. uJesu kuphela ingakho lithi iBhayibheli igama lakhe umhawu, uNkulunkulu onomhawu. La banankinga ukushare. That is why even i-dress code yasezweni itholakala kuphi kulonkosikazi, because kune-marriage eyenzeka phakathi komfazi kaJesu nezwe. That is why ingizwashe noma ukhona kusamamfethu ngixolele. That is why once kwaba nekhathi etrendayo nabafundisi bayayigunda. Angithi yabona ukuthi kunemarriage, hayi akusinto wrong kubo. Kunemarriage what the world does, what our husband says we must do, sizokwenza. Noma ngathiwa lo Jesu uthi singakwenza, kodwa ngenxa ukuthi izwe liyakwenza sizokwenza. So uyabona ke bakuhletshwa ukuthi ungezwe ngathi omadise bashumayela ka. Siphazanyiswa ukuthi yabona into eClerike phela. Izwe lithenga imoto ngesikweletu. Nebandla lithenga imoto. Kune-marriage ayikho into eyenziwa yibandla ihluke ezweni. Because sithe masigana asidivosanga lutho. Wasethi uNkulunkulu kimi ngisentabeni mkhulu. Wathi uma ushumayela intshumayelo yakhe izobe iphethe ama-2 divorce certificates. Everything also uyikhulume izobe ishuwisha 2 divorce certificates. Kuzosala iyodwa marriage evalid eyaziwayo ekhaya ezulwini. uJesu eshade nebandla, hayi ibandla lishade nezwe, hayi ibandla lishade nohulumeni. So ukulokhu uzakhulunywa kanje uzama ukuthi sayinda la emaphepheni uhlukane nezwe. Wena wakho ukusayina ukuthi ngiyakushiya, I'm saying goodbye to the world. Ibe kuba unomshado uphelile. Uphinde ubuye ubheka uhulumeni ukuthi sekusele wena. Kuba ngidifo. That is why sibuhlungu sakushona kabuhlungu. Ngoba kunabantu abafuna siyothandazela izinto. Can you imagine? Cela ukizwe kahle lethu mfethu. Can you imagine what we are preaching? Njengamanje ungathi umelene nabantu. Why ngisho kanje? Abantu sibashumayezana bahambile bayovotela iANC ephasibhela bhela B. So abantu abavotele iANC yibandla. Yabuza ikhane ifike ime nohulumeni ithi hey thina sithi siphathe. Bese bephasa umthetho ophambana nalo. Agree umfazi nasakho manje. Are you chasing us? There is confusion here, man. Mashudela kanje ukuthi angikwazi wena ukhona usindisiwe owakho umbuso lokwama ungasazi. Awudingi ukufotela owakho umbuso. Uyimanager awuyawo. Ukufotela. Abithi problem ukuthi ushade
My vote is my voice. Uyazi uthola plan once waba nama husband amathathu uba angazi ba leli right ligama ukuthi bayisinga yinga likahle asinhlamba ngithi ikhala kasebenzi kahle ngoba 1 minute uthi no ngicabanga ukuthi izosilekelela iMK bese lo ifotela bese iMK phasa umthetho ophambene neBhayibheli kanti wena futhi u5 iBhayibheli kanti neMK futhi uyayisela manje ukhuluma ungasazi ukuthi konje ngiba nobani ke phakathi kwalaba bantu. Izolo lidlala unuthani izwe lidlala into esho uhulumeni thina siyizwe sihambisana aliphikisi lutho izwe livumelana nayo yonke iyodwa empilweni nayo anything eqhamuka kubani ngakuJesu. Yabona nje into eqhamuka kuJesu izwe limelene nayo anything eqhamuka kuhulumeni eyiphasisi. Ake ngithi umsekelo nje akekho noyedwa lapha phakathi kwebasi onawo uTikTok owakwahlala phansi kwaphela mhlawumbe 3 months 4 months usukhona uTikTok esayobuza uNkulunkulu ukuthi mina njengomfazi wakho ngimelwe yini ukuba nayo lento. Uyabona ukuthi sishade nezo anything izwe lidilisa anything izwe lidilisa akekho othola isikhathi yabo kuze kube manje wangibuza nobabusitha ngelanga athi abaphethise wathi yini amasenti yini noma awufundi ukubona le ngathi into engenzeka ngaba nale mobisela ayingoba ngingakwazi ukuthenga ifoni ngisamile ngifuna ukubuka ukuthi yini le gijinyelwa ilaba bafowethu laba lama foni lamangaka yini le ngaka mabebuya lapha sebetholele isibabuya nani yini le etholakala lapha bamfethu kwaku 2009 I told Mama Matise nje behle lapha ngathi now that uthi usathana emhlabeni uyizwe li-introducer i-smartphone ngamisa kanje nyama ngathi uzoliteka kanje ibandla usathana the day for i-smartphone uzolenza nje ngisho umshado uzoyiteka kanje faka password wena ngakho namanje nje bakhona abantu abashadile bangathi ake kushintshana ngamafoni umnikeze nakunikeze ngabona ukuhlola kwenzeka ngabashadile abakhona la ngithi ivule khipha ipassword umnikeze umnyeni wami nawe uthatha ipassword umnikeze la ahambe nje athi ukuhamba nako WhatsApp bakhe ahambe nje no phela masishadile phela I have my own life yalizwe ukuthi you have your own life ngapha lithi ninyamani manje uzolalela abapha kwabantu mase usisiza la intambeni yasesiyoni ubone ngitshela umfana ngithi kube nombono uyawubona makushada ade ngixoxela be last week efoni ngithi asikhona ufuna ukuxoxela kodwa ngiyazi ukuyizwa ngoba mhlambe lento yami yokuhlala ngithi mina ngibe nombono lapha ngani ngithi ifish ngithi mina ubona makushada kushuthwa nomndeni ushuthe nabangani ushuthe nani nokushutha nomakoti bese wakhona izithombe sokugcina bese kushutha umakoti nomkhonyana ngithi uyabona seshutha bobabili bese athi ucameraman ngisaqala nje ukushutha wedwa makoti esagawuswa isombe sakho sisona bese phuma ethi makoti ame kanje bese thiwa hawu nawe baba ngicela ukushutha yethu sengithi mina kushunyayelwe kakhulu sishutha noJesu yabo simshutha naye nalizwe lethu nangoJesu wethu naye nale moto uJesu angipha yona kade ngiyibhadala 7 years yabo bewuyithombe eyifaka intini ngisethi mina uma lokushuna kanje uJesu uzofuna ibandla likhuphukele kulento ethi bengiyeke yini ngeke ngishaya isithombe sami ngingedwa ukuze kuzothiwa emhlabeni uJesu okwenzile ngoba more sifaka izinto ngoba uma ngifaka i-education yami futhi isithombe uJesu ne-education yami ungizwa ngisho ngafundwa ungizwa kahle ngisho ukuthi ungafundi angisho kodwa njalo uma kushutha isithombe kuba nento efanele uphuma ekhaya rich nje akuthi abantu uJesu ukhona nesithombe yakuyashuta kodwa manje ubecela ukuthi bengeni ngisusele izinto nabandla lamanje ngeke ngishuthe ngedwa nje ukuze kuzothiwa
uJesu kuphela okwenzile. Ungezwa abantu basesiyoni befakaza bethi mina nje uJesu ngimbone ngenzela yena yedwa engahlanganisela lutho. Ungakhele ungithengele ungigqosile ungihleli ngoba akazange ahlanganiswe nalutho. Ungizwe kahle umuntu kaNkulunkulu ukuthi asikho wrong leso sithombe la khona ushuthe nomyeni wakho. Asikho wrong. Asikho wrong isithombe la ushuthe khona nani nezihlobo zakho. Sihle na ungasiframe. Kodwa ungamvumela yena ucameraman athi ngicela ukushutha wena wethu. Ngithemba ubhala angibhale nje lezi zinto lezi. Yonke into is failing babuzitha manje. Ayikho engafail. Ayikho engafail. Uyazi besixoxa noma msiqhobani lapha endleleni ukuthi thina abantu be-statistics mamuzitha sinenkinga ngoba siyasenza statistics ukuthi how much does the government spend on one prisoner isiposho esisodwa nje ukuthi usigcinile kufuneka asidlise ekuseni emini ntambama kufuneka sigcoke kufuneka sifunde kufuneka yonke uhulumeni ubona I cannot afford anymore ukuthi kenze njani ngondlela eziboshwe. Yazi ukuthi wenzani uhulumeni manje uthi uyayirehabilitate ayikhipha ebusele ezweni kunokuthi ngibagcinelana abantu belokhu bedla lokudla ngibona angibahlalise nje u4 months ngithi use-right ukuthi abuyele ezweni. Akusikhona to rehabilitate. The government has come up with a mechanism yokuthi asenayo imali yokugcina lezi boshwe, so aseyifake 4 months la siyikhiphele ngaphandle sibuyele ziyobulala because ayisekho isolution anayo. Now when everything fails, when everything fails siyabalekelaphi imuphi la siyocasha khona. Esho uNkulunkulu ke la ngiyacela mamfethu ngifundele incwadi yamaHubo 138 uverse 2 kuphela nje ngizwe amandla kaJesu namuza uNkulunkulu mina just issue two certificates me divorce uhulumeni sayile ndoda yodwa uKristu Jesu kuphela ngoba ngayikhuluma lento ngoba nginabantu abafanele ngayikhuluma lento ngathi mina akusiyena uJesu wakutshela ukuthi unenkinga yamehlo akusiyena uzange umbuze futhi awuzange umbuze uJesu ngamehlo akho azange asasho lutho wena wehlela kwenye indoda yafika kutshela ukuthi awuboni ufaka ibuko azange uJesu asasho nawe uyakwazi lokho ungazi uzungazathi badisi ya politics asho ngolutho uJesu ngamehlo akho awumbuzanga futhi ngamehlo akho wehlela endaweni ethile babuya bakutshela ukuthi usu4 bani centimeter bani faka lezi nje uze benamhlanje ufaka zona. Nawe wena odla amaphilisi e-HIV awuzange uyobuza uJesu wehlela ezweni wayobuza enye indoda yakutshela ukuthi une-HIV yakutshela mase unjena phuza amaphilisi kodwa uma ungakuyo maphambi kaJesu indoda yakhe eyodwa uyibuze ngabe ikhona lento ingakubuza umbuzo wodwa uthi ingakubuza nje umbuzo nje owodwa uthi uma umzimba wami uyithempeli lami ungahlala kanjani umoya engcwele ne-HIV emzimbeni wakho angeke athi ayikho akakubuza kodwa umnikazi wethempeli angakubuza yena uma ujwayele uthi khona uthi kahle nahlala kanjani-ke kokubili endaweni eyodwa wena ubhizi namaphilisi ngikuzwe kahle akusiyena uje ungazi ukuthi ngathanda akusuJesu owathi wena unoshukela wehlela kuleya ndoda uyayazi yafika kutshela wabuyisa ukhuphuka usothethe sithandaza. That is why athi mfethu kufundisa ukuthandaza la yileya ndoda yakutshela kusuNkulunkulu. Ngiyayithanda lento ethi let's inquire from the Lord. Ake siyobuza uNkulunkulu. Bakhona abantu esingakhuphuka nabo siyombuza uNkulunkulu ngokugula komuntu. Ande uba sifonele iambulance siyobuza uNkulunkulu ngokugula. We don't preach for people to agree with us. We preach that the gospel izwakala endlebeni zabantu and the people must make a decision uma bayamlandela uJesu noma cha, so that men are without an excuse. Ngicela ungifundele amafethi kusukela verse 2. Mahubo 138 verse 2.
Ngiyakukhuleka phambi kwethempeli lakho elingcwele. Ngibonge igama lakho ngenxa yomusa wakho neqiniso lakho. Ngokuba phezulu kwakho konke uphakamisile igama lakho nezwi lakho. Amen. Liphilile uNkulunkulu izwi lakhe msimo. Linguwe uNkulunkulu lingcwele. Khuluma ngalo uNkulunkulu uhlale phansi. Phakanyiswe udunyiswe njalo uKristu Jesu Inkosi ephilayo manje usephakathi. Amen. Sister Thandi, ngicela abantu ukuthi bangixolele. I'm not asking for any forgiveness from anybody. I'm not going to ask any forgiveness from anybody now. Because it opens a door for us. Ukuba singakwazi ukukhuluma inhliziyo kaNkulunkulu. Because sisaba uku-offend abantu. Kanti sanikezwa a gospel that offends. Evangeli, it's offensive, it's provocative, and it's direct. Evangeli lodwa nje, it's offensive, it's provocative, and it's direct. Lona nje lilodwa ivangeli. Ungaka lishumayeli ulifunda nje izwi ngevangeli. Lona lilodwa nje. Amen. Now ngicela ke bazalwane ukuhlolele mangifeyith seziningi into ezikhulunywe la. Amen. You cannot stand with something that is provocative and you not provocative. Awukwazi ukuma nento direct ungabi direct. Awukwazi ukuma nento offensive ungabi offensive. Awukwazi ukuma noNkulunkulu okhuluma iqiniso olukhuluma abantu. Awukwazi ukuma noNkulunkulu athi ngizozonda ibo bonke abantu uthando ibo bonke abantu. If you want to stand with God, you will stand according to his word. Now uNkulunkulu ke mangifethu ukhulume into kimi. Sengithandaze ngayo ka4 besengcwabeni 7. I prayed ngalendlela mama. uNkulunkulu embulale mangifethu. When God, before the creation, before the umhlaba kanizwa badlathi umhlale phansi manje. Before uNkulunkulu adala umhlaba ukho konke, la konke into ekhona nezulu la yonke wayekhona yedwa zwi. uNkulunkulu wanyibinyeka lithi. Wabinyeka. Ungibonisa umbono Bishop mina uNkulunkulu. Not the image, angizange ngibone uNkulunkulu adinga see God. Uzozungibuza ukuthi wayenjani. But God so showed me umbonisile ukuthi yena wanyibinyeka. Wabinyeka kanjani le uNkulunkulu. uNkulunkulu before athi eqala uNkulunkulu wadalisa lo mhlaba wathi let there be. Wayeyedwa Bishop ungibonisa umbono. Yila ngisidelelisa. uNkulunkulu wakwabinyeka ehlenyuka ephakadeni ayezulwini. Ehlenyuka ephakadeni in his eternity. Lingakabikho izulu ungakabi ungibonise leyo nto. Lithi mama usithi wabinyeka. Into ebinya la ukuthi wayekhulu ngathi wayekhulela. Wayenento lapha ngaphansi angakwazi ukuyikhipha. So manje yayilokho ikhuphuka ayibambe. Umbono lo mizwa ayibambe uNkulunkulu ashonile. Into emenza ashonile ilokho ikhuphuka lento yeshe ikhuphuka lento yeshe ikhuphuka lento yeshe. Ikhuphuka lento yeshe ikhuphuka lokho ayibambe. Ngoba wayazi ukuthi ayikho into engaphezulu kwakhe. Manje lento engaphakathi wayazi ukuthi uma ingaphuma iyona kuphela ezoba ngaphezulu kwakhe. And iyona nto ezomenza yena engakaza guqe phakadeni lakhe. Kwaba iyona kuphela izomguqisa. So walo uNkulunkulu esephakadeni walo uNkulunkulu walo uthema isebona lo bona mawuphethwe ungathi ungabuyisa ugoyula uzufise ukuyendaweni langathi ungabona abantu futhi uyikhiphe khona leyo. noNkulunkulu wayenjalo ebinyeka ethi ngikhiphe ngayikhiphe uthe mayiqala ikhipha uNkulunkulu intayenya angiphinde basa into uNkulunkulu ambonisa ayesaba. Wayesaba into ethi sekukhona nami into ekuzomela ngiyikhothamele. The fear of God was wathi ayikhipha lento nami sekuzoba khona into ekumele ngiyikhothamele. uNkulunkulu for years in his eternity. uNkulunkulu for years in his eternity. Jesus. uNkulunkulu for years. Jesus. Ukuthi lento ibila ngamandla kuyo. Hallelujah. Wazama ukuyibamba ukuthi ngaphuma. Jesus. Waba kanye bantwana.
wanede wayikhipha shona phansi. Jesus. That is why silapha esiyona Jesus. sizoguqa entweni uNkulunkulu aguqa kuyo. Jesus. Sizokhothama la khothama khona. Hallelujah. Asikwazi ukuguqa iyodwa into eguqisa uNkulunkulu yini. Awishida. Washatabasi. Jesus. Ngithengise umngcwabeni engibiza ubaba uNtwana. Ethi Mathisa uzokhuleka. Ngafike ngathi baba la ngikuwe liseyibili zakho. Ishayeke ibilile. Ungafuna ukukhipha. Jesus. Kodwa kwala seninapha. Washona usophimisela. Washona phansi nawe. Ngoba khona into engaphezulu kwakho. Jesus. His word. How is he now? Ushuphekile ke lonkosikazi engihlala naye lapha endlini. Uthi yasibengilele. Akuze uthandaza ngendlela engakazi inkosi uthandaza nawe. Uthi ngikuzwe uthi kukhona ishake ibilili kaNkulunkulu. Uthi akabe ngithi ngiyaphupha. Ngilele ngiyakuzwa uyathandaza ngani. Kunendawana yami ikhosomba lami engangiyihlalele kuyona nje ifunela uNkulunkulu sibe babili. Engekho ushinga. Uthi ngikuzwile. Uthi ngathi la ngaze ngemuzwa umuntu ethandaza ngale yandle. Ngithi mina angithandazanga ngoba ukhona ucijiswa kwamagama. Ngithi kwehlinto mngani. Ngambona uNkulunkulu. Awukho umhlaba. Jesus. Entendo uzoyikhipha la. Kuzomela ngiyilandele iziyofezeka. Wayibona sephakathi ayibona. Wathi noma ngiyenzele. Ngizokumela ngiyilandele. Noma sengifuna ukujika ngesathi. Wayibona for years and years. Yaphuma kanye. Yaphuma kanye. Waguqa lapho uNkulunkulu. Usethi kimi ke Bishop Moyintwe. Where the Lord God Almighty bowed. Nawaguqa khona uNkulunkulu. Uthamba umemezela Mathisa. Sonke sizoguqana namuNkulunkulu engaguqa khona. My God. If I bowed to my word. Jesus. Bakhona abantu abangaguqa nabezwini. Jesus. Awukose. uNkulunkulu ufuna uhlobo. Uma nimile ezweni. Ukunika kushilo. Mamfethu uma uzoyilandela ezwini. Ukhuluma ukuthi manimile ezwini la. Izwi lami liyiqiniso. Jesus. Izwi lami la uthi ngiyangwelisa. Uthi izwi lami linjengamalanga bomlilo. Liyadabula izwi lami linyakazisa amahlathi. Akasho ukuthi mina nginyakazisa amahlathi. No. Khona amasho. Jesus. Hallelujah. Uthi kukhona into engiyi-exhorte. Uthi uliphakamisile igama lakhe. Nezwi lakhe. Jesus. Oh, That is why mawuthandaza wena. Uthi the name of Jesus. Every knee shall bow. Ngoba unegama eliphakamisile. Elimele uguqisa wonke amadoda. Jesus. ElikaJesu kuphela. Jesus. Hallelujah. Uyazi ukuthi lithi iBhayibheli kwaba ukusho endlini yobusuku uNkulunkulu wayeyibuza ukuthi yabona kade ngingayifuni yenzeke ibuke ke manje siyenzeka yabona umhlaba usukhona ke manje kwasho ukuthi wasuke wabamba i-identity yakhe of being alpha. What if I start something? Sengisenkingeni vele kuNkulunkulu. Jesus. Sekukhona into emele ngiyiqede ke manje. Hallelujah. Ukuze kuphelele uNkulunkulu bami, I need to be alpha. I need to be omega. That is why ku-2025 hlaka 7 kuMarch uNkulunkulu lokho ayibhekile into ayikhuluma. Jesus. The great monitor of his word. Ulokho eyilandele ufuna ukuyibona ifika la. Yena uNkulunkulu aprofetha ukuthi izofanele ifike khona. Uyilinde ukuthi ifazeke kimi nakuwe. Akayilinde ukuthi ifakazeke uma mfethu phela. Ulinde mina nawe ukuba nathi. Lokho ayekushila uNkulunkulu kwenzeka ngisho impilo zethu. Jesus. Ulindile leli zalisho. Wathola ungeyo. Yakhona ubanelo liso. Ulinde wena Buthelezi. Ulinde wena Memela. Ukuthi nami olungileyo kaJehova yophila. Akho.
uthi kusamfuna ubona nje umuntu ongenzela lento. Uyazi ukuthi mhla ikhulumile izwi lakhe ngiyakhuluma bangcwele. uNkulunkulu wenza isimanga. Mhla uAbraham esefuna eseyiphakamisile umese sezo wazi uNkulunkulu sethi mayise ngiyazi. Iyodi into ayilindile wayifuna ubona umuntu ozolandela izwi lakhe. Walandela uAbraham to the tree. Jesus. Wayibeka ingane yakhe amadonsa. Wathi uNkulunkulu now I know. Mayise ngiyazi ukuthi wena uyangisaba wena. You fear me. Into uNkulunkulu akhuluma kanjani ngoba walandela izwi likaNkulunkulu. Esiyoni kuthiwa sizofunda imithetho. Sizofunda ukulandela izwi likaNkulunkulu. Where God bows, we all going to bow. Akakwazi uNkulunkulu uguqa kutholakala umile. Athi uNkulunkulu uyakhothama yena. Tholakala ibandla elibizwe ngezwi lakhe elimngenya. Athi uNkulunkulu engathi mina leli lisaphuma kimi kodwa mina ngiyakhothamela. Kuza kanjani ulibeke inyawo ezwini mina engikhothamela. Abantu abadiphetha bengabekhona. Ithi phefumela uNkulunkulu. Ukuyala ukusala ufundisa nokuqondisa. Hayi abese abantu abafuna ukuguqa uNkulunkulu khona. uPaul ayibhalela ibandla laseKorinto lalihlupha kakhulu. Yabona. Ibandla laseKorinto lalihlupha. Yabona lo verse mathis. You need to understand the homiletics and the homiletics and the elotics. Because you're going to preach with a shallow understanding. And that shallow understanding will make you mislead people. Paul was preaching to the church of Corinth. And the church of Corinth was a troubled church. So that is why uNkulunkulu ayikhuluma kanje kwibandla laseKorinto. Ekhuluma ngento egona yonke into wayilazi iyahlupha. If you understand what this, you must compare the churches. The church of Ephesus didn't say all these things. Why? Because they're not in order and all these things. Uyamuzwa uNkulunkulu eguqa ezwini lakhe abantu bangenyawo baya explain. God is on his knees. Uthi uliphakamisile igama lakhe. Nezwi lakhe ngaphezu kwakhe. uNkulunkulu wathatha igama lakhe walimisa ngaphezulu. Wathatha izwi lakhe walimisa ngaphezulu. Wathi ngishilo kuyebo kuAmen. Bafika abantu abamlandelayo baqala badebate. Kuze kubeka lokhu usadebate okumanje. Lithi izwi kaNkulunkulu ngokuba phezu kwakho konke uphakamisile igama lakho nezwi lakho. Uyabona nje umfundo la khona nje umfundo Bible. Now let's go to the English version of this, because isiZulu tends to mislead. And you know, before isiZulu there were about hundreds and something translations. Along the way kwalahleka meaning. So wena ungashumayela uzube semandleni engazathi lento isho iqiniso kanti iBhayibheli nalo ninenkinga. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi lento engiyikhuluma lapha Bishop, I'm sealing it yona with what? With the word. But ngithemba uNkulunkulu ngibonisa umbono ukuthi ephakadeni eyedwa engakalikhiphi izwi engakathi makube khona izwi nomhlaba. uNkulunkulu laliphakathi kuye. Wabinyeka uNkulunkulu esaba into ethi njoba ngithe abantu nizobalahle esikogweni. Ngikusho ukuthi fanele balahle. uNkulunkulu ethanda engathanda uzomela libasi iziko lesihogo. Ngoba useze washo. Ngoba uma ngakaphaphuki uzobe eseyiphikisa yena uqobo. Then uyamdiscarda leyo nto kuba uNkulunkulu. Isiyamchitha ke leyo nto uthaba uNkulunkulu. Yenza ukuthi noma ngathoba ufugogo wakhe engakholwa uyesihogweni. Ishumo wakhe akafeyifakile ijoyini yasewese. Mina sangakholwa sindiswa wahlanjwa ngegazi lakhe. Inkinga ke manje akakwazi uNkulunkulu ukusukuma phansi ayophikisa izwi. Uthi uMpostoli Paul engenwe yizwi Bishop, hayi yena engenwe yizwi. Uthi uMpostoli Paul
ilangasela kangakanani ukunendisela hayi kuhulumeni hayi ezweni endodeni eyodwa. That is why uzwa kuhlutshwa kanje ulekelela umuntu kaNkulunkulu uba ayogana indoda eyodwa.